kunezinto ezingiphathe kabi angive nginozwelo phecelezi sensitive entweni ethinta ingane angikuphinde lokho ngigcizelele angive nginozwelo entweni ethinta ingane esizele ngoba ngesintu inkunzi isematholeni kodwa into esiyenze enganeni zethu bantu benkosi ayive ibhlungu ake ngithathe izibonelo ezimbili kufika kimina umama nkosi yami uhamba nomzukulu ngoba ubaba nomama basemsebenzini umzukulu mncane uneminyaka emibili umzukulu ukavele mekuthiwa uquleke kumbe ulale ngolwesithathu akanqenta azavuka noma ngesonto elele ayiqulekile mhlawumbe ngisebenzisa igama elibi elele mephaphama lapho akwenzeki lutho futhi kwasho kwacina utheme efika naye esigodlweni mlambo munye walala uthanga ngena naye ngaphakathi endumbini wavuka manje ke nansi indaba la ikhona lo mntwana usehambe kithina belaphi lendabuko abanye bethu bathi akadli igobongo abanye bethu bathi unabantu abadala abanye bethu bamgcaba ihlazo nkosi yami uma sesifike mlambo munye sesibheke sithola ukuthi cha bobo lengane ihleziwe yikhehla lengane noma izalwe ingambethe kodwa kunekhehla okuyilona ezengayo ifana nengane emiselelwe ifana nengane eceliwe bebe bengayicelanga abazali kodwa izinyelwe yilona obekufanele kwenzeke bekufanele ukuthi ngenkathi izalwa lengane yebo abazali bengazi ukuthi kwenziwe imbuzi kuthiwe kudilizwa leli khehla kulengane ngase ngithi abahambe bayokwenza lokho kwenzeka okwesibili okubhlungu enye ingane ihambile ihanjiswa abazali wafike ugobela wathi ayisali ingane lengane uzoyibekela inkamba awezani inkamba na cha senzela ukuthi sibone khona ezothwasa hawu ingathusa kanjani ingane incane ngoba kufanele ngabe iyacelelwa lengane kodwa ugobela uthe cha ithema ingane isibekelwe inkamba zanuka umchamo ingane ke manje siyamtshela ugobela phuza njoba kunjalo ingane ke manje ke ekhaya emuva udadewabo usephupha manje ugogo ethi yenzani ingane lapha athi udadewabo iyathi athi thwasa ini athuka inhlambe ngengisho njengamanje kwathiwa ingane ayilandwa kuze kwasiza amaphoyisa ukuthi ingane ayilandwa ugobela engafuni ethi akhokhe u27,000 esesithathu isigameko ingane futhi kuxabene isibongo le ndaba yethu bafowethu nani bantabethu yokuthi unela umlobola umuntu wesifazane ngoba usiyamlobola usuthi wena ingane ayibiza isibongo sakho that is wrong akukho esintweni lokho bantu benkosi manje ke nangu umfana ugijima wathi ngoba sengiyalobola ingane ayibize mina kanjalo ingane iyabiza yena ingane manje isiyagula mayisigula ke ingane seyihamba inyanga usuthi ugobela ke lana ke kuyise nonina wengane abalethe u250,000 ingane izonuka bathi asinayo bathi lethani imoto bathi imoto eyesebhangi ngiyabona lento engixoxa ukuthi zonke zididene lokho kugcina kuyachashaza kwenziwa yonke into nakho ke bazali inkosi yami ngiyacela ngiguqa ngedolo bazali ake silungise izingane zethu ngokwesintu ake siyeke ukuthi sithathe izingane siziyohlola ingane ithi incele ibele kuthiwa idla igobongo mayibabo angaze ngikuzwe lokho mina ngiyakhuza uma ninenkinga nengane bhekani ukuthi kuphi ithanda nginibalele izinto ezingayenza ukuthi ingane ibe nenkinga okuqala uma ingane izele musana ukhohliswa uhulumeni wakithi eNingizimu Afrika okumnyango wezempilo ingane mawungashadile noyise batshela abahlengikazi lengane izobiza bani izobiza isibongo sakho wena mama yilwa unelungelo eyakhe ingane uma esibhedle betshela ukuthi ayikwazi ukubiza wena fanele ibizwe ubathetha kuyone eyenu lengane ngoba kubhlungu sididiswa yibona abahlengikazi bakithi abamnyama ngiyakusho lokho ibona bathi ungayibiza kanjani ingane ngesibongo sakho oqala akulunga isibongo sengane uma ungashadile noyise ingane ayibize wena mama okwesibili uma ingane iba nenkinga inenke oba uyenzela imbeleko mase kuthiwa ogobela bese ayihambi yokwenzelwa imbeleko bokayise ayikho leyo nto okwesithathu seniyakipita namhlanje senihlala ndawonye
ukuthi nihleli ndawonye musanithatha ingane bese nibiza isibongo sika baba wenu yihlazo kwalona lethi nihleli ndawonye nishadile nikipikile okufanele akalobola ubaba aqede agcagcisa unina nengane futhi kanjalo ikhishwe oka4 ingane Nkosi yami bhekani indlela etholakale ngayo uma nicelile leyo ngane ayibikwe emsamo ngembuzi ukuthi ifikile ngoba izohlupha leyo ngane oka5 ukuthi uma umntwana ekhulelwe unina mhlawumbe wena mfana uyadawutha uyangabaza ukuthi ngani musu kuba ngumsindo uyiphika ingane ngoba lokho kuphika sokusiqalekiso sanguna phakade musu ingane ukuyiphika ngakho ke bantu benkosini ake sibe nabantu bafana bafowethu ingane ayikazi yenzela uphawu lwakini noma imbeleko wena ungagcagcile nonini okwesibili awukwazi ingane ukuyibiza isibongo sakho ngoba uthi uyalobola okwesithathu awukwazi ukubiza ingane ngesibongo sakho ngoba uthi uhlawulile ukuhlawula kusho ingane yakho ingane igama liyasho nje uhlawulile ngakho ke bantu benkosi ngiyacela ake siyekeni ukuyenyangeni siyohlola indaba yengane ukuthi kwenzekeni ngoba nizothola amanga nizothola indlela okuzokwakheka ngayimali kudleke ngayimali ngiyanicela ziningane ethwasile Nkosi yami kudlalwa ngazo njoba nje ngikhuluma nawe ngilalele ubaba uma uphila impilo yakho wena nele ngane nayo is expecting ukuthi iphile impilo yayo engikushoyo ke ukuthi njoba kuphela unyaka nje ake sigade ingane zethu musana uxhashazwa ngegobongo musana uxhashazwa ukuthi thwasa ingane ayithwase ngiyacela abantu benkosi ngithi kinina ke uma mhlawumbe ungaqondi hambani yobuza emsamo ukuthi ingane igula nje kwenze kodwa yolithola iqiniso ngoba uyobulazi wena yise nonina mhlawumbe sengivala ake senze kanjena baba wengane nawe mama ake nibe neqiniso kunina iba neqiniso to yourselves mama umuntu wesimame ntombazana uma wazi ukuthi lengane oyimithi uyimithisiwe umunye umfana kuyena uyise lo ikhomba kuyena lo ngane siyibulele iba neqiniso mntanami ekabani ingane iba neqiniso ekabani ingane nawe mfana iba neqiniso kule ngane ngoba lengane uyiphiwe wayilahla ingakho iningi leni ningayitholi imisebenzi ingakho iningi leni ningayitholi imisebenzi kudalwa ukuthi nansi ingane unikwe yona ingane wayidaxaza nansi ingane unikwe yona ingane wangayinaka kufanele ukhiphe isisu uzosikhipha isisu ngoba uthi wenzela ukuthi wena uphile kahle kumbe ingane ishone ezolandela ingane izohlushwa ile yangane musana ukhohlisa umthetho sisekelo wethu ngicela ukuntshela umthetho sisekelo la ngusupporta khona mina yila kuthiwa mawukhulelwe ngoba udlwenguliwe mawukhulelwe ngoba kuyisona ulalo umfweni ukhuleliswa umfana nje kade nenza ucansi usiyajabula usiyayikhipha ingane ngoba uthi ilungelo unto you ngikhuluma isintu la ngikhuluma into engifuna ukwakha ngayisizwe ngikhuluma into ezokwenza wena uyeke ukuyenyangeni nansi inhloso yami empilweni yami ngingajabula ngelanga mangase ngihambe emhlabeni abantu bengasayi kohlola ngoba ayikho into eniyeli kohlola nihlola into eniyaziyo umuntu afike lapha nehlona afuna ukutshela inkinga zakhe hayi inkinga zami ukuthi kodwa angatshela umsuka weinkinga hamba uyofuna umsuka weinkinga kokunye uyawazi lo msuka nanti ke ngivala ngalo nibe nonyaka omuhle